Sanibingelele ekuseni, sanibingelele ekuseni, sanibonani. Sanibonani sizwe sakithi. uNkulunkulu wayenenhloso ngawe. Noma zingavela izinto zenzeke ngendlela yazo, asoze saphela amandla emhlabeni. Siyomane sife, sifele impumelelo yethu. Uma kusekhona abantu abakwazi ukuhlanganisa usizo kanje, benikeza abantu ukuphila, bebakhuphulele, bebakhanyisele, ithemba lisasekhona. Asithandazeni bakwethu, sibe namandla, sinqobe izitha, sinqobe abathakathi. Yebo, umona kawulapheki, kodwa singaliswana nawo ngokuthi uphumelele bekubhekile. Kunzima, kubuhlungu, akujwayeleki ukukhathazeka nokuhlupheka, kodwa noma kunjalo ngiyazi umhlengi wakho ukhona, ngiyazi umhlengi wakho uyaphila, akasoze wakulahla, akasoze akudela, uyohlezi anawe. Ekuseni namhlanje ngithi ubalulekile, ungazibukeli phansi, ungazibukeli phansi. Uright la ukhona, kuphela nje mawunethemba lokuthi ngeke kuhlale kunje, nangempela izinto zingashintsha. Konke kuqala phansi kuya phezulu, okuqala phezulu kuye phansi. Hey, siyakwesaba sikwazi. Abaphakama abantu, abaphakama abantu, abaphakama abantu. Inhlupheko nosizi kuyohlezi kukhona, wakufica kukhona futhi uyofa kukhona. Asingalahli ithemba bakwethu, asingalahli ithemba, sikhohlwa abantu ukuthi bathini. Umuntu akalwele ukuba nento yakhe, umuntu akalwele ukuba nento yakhe, sonke siyojabula. Kuyothi kufika lelo langa lokuhamba emhlabeni umuntu azi ukuthi usebenzile, ushiyeni ebantwaneni noma emndenini. Thula makwande, kwande ithemba. Abantu babe nesibindi, abantu baqonde ukuthi umuntu akusiyena womuntu, umuntu ngokaNkulunkulu, futhi umuntu uyohleze ebalulekile, noma ungambukela phasi, umbukele kuphi, noma umthathe kancane. Thina masisakhuleke emadodeni amakhulu, sithi nina bosigadla senyama nafele emazweni, nina bondaba zabantu zakhulumisa. Ake nixazulule iy'mpilo zabantu ubusuku nemini. Simemeze o-trouble maker, simemeze obholotsho bholotsho. Ngeke kumnandi ukuphila emhlabeni, ngeke sivume ukwehluleka, ngeke sivume ukuthathwa kancane. Siyaphambili, asihambeni sonke, asihambeni sonke, kumnyama kubovu. Kubuhlungu, kumnandi, kunzima, kwenyukela. Ngale kwentaba kukhona ukuphila. Ithemba alibulali, ithemba liyaphila. Ngaphandle kwethemba ngabe kasisekho. Noma ngabe uyazi ukuthi kufanele ngabe kade wafa, akukhona ukuthi utshele umuntu lokho. Wena qhubeka ngoba ithuba usenalo, salinikiwe uMvelinqangi. Ngiyanithanda, nibalulekile, nibusisekile, nithobekile. Uze ungazibukeli phansi, uze ungazibukeli phansi. Lo wayethi kuyoba nje, kube nje, kube nje, wayedlala. Utshela igama elilodwa, uthi 2 + 2 ngeke kuhlale kunje. Akwenzeke ngendlela okwenzeka ngayo. Uma kuseyisikhathi siyakwamukela, kulungile. Kodwa uma sekuyisikhathi sami sokuthi ngiphumelele, akekho uyoma endleleni yakho, akekho yokuvimba, ngoba konke kunesikhathi sakho. Impilo yomuntu yaziwa amathonga kubo nedalwa zakubo noNkulunkulu wakhe. Khohlwa ukuthi bathini. Namhla ekuseni ngithi ithemba kalibulali. Ungazibukeli phansi, uyinto enkulu wena. Mane nje kunalolu donga okudinga ukuthi ulubhidlize. Uma lolu donga selubhodlokile, kukhona ukukhanya ngale. Nawu umlilo, nawu umlilo. Phakamani madoda, phakamani madoda, phakamani madoda, phakamani madoda, phakamani madoda. Phakamani, shintsha impilo zabantu. Ngikhuluma nawe Bholojo, ngikhuluma nawe Bholojo, ngikhuluma nawe sigadla senyama safele emazweni, indaba zibani zakhulumisa. Phakama ndoda endala, phakama, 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 phakama. Kunjalo makhosi. Phakama, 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 phakama. Isikhathi sifikile. Phakama, phakama ndoda endala. Kunjalo makhosi. Awu, kunjalo, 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 kusazoba njalo futhi, kusazoba njalo, kusazoba njalo, kusazoba njalo, kusazoba njalo. Umhlaba lo wawukuphi wena? Siyabonga, niphile.